Nkosi ephakeme mbongeni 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 iNkosi ephakeme haleluya mbongeni mbongeni. Inkosi yomusa ayibusise bazalwane. Amen. Ngiyabonga umphathi wohlelo. Amen bazalwane. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyabingelela iy'nceku zenkosi eyikhona ngaphakathi. Amen. Lento bazalwane ukuthi uyayicashela bazalwane. Hallelujah. Sengize ngesabe ngisho ukuhamba ngivakashele iy'nkonzo ey'thile. Ngoba ngingaqhamuka bazalwane, ngivele ngishwathikeke nje bazalwane. Amen bazalwane. Kodwa kunalo mhlabeleli abaye kuhlabelele abathi ingumlilo lento, bathi ngamandla. Ayibonge Nkosi. Noma mhlawumbe ngazama ukucasha, kodwa into engaphakathi kimi mayomlilo ngeke ukuyicashela. Ngiyabonga ke bazalwane. Angiyazi inkonzo ikanjani, nami ngihambela nje. Amen. Ngihambela nje bazalwane, phela isikhathi sokuphithiza bazalwane. Ngiyiphithizelela nje nami. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uthe mangiphithizela wayeseqoqa ngizwile-ke ngokwethemu ukuthi bathi Ebenezer, ngemvume yakho nje mphathi wohlelo, ngeke ngeqe 5 minutes, ngizothatha 5 minutes wangempela bazalwane, ukuthi ngike ngihlushwa abazalwane babefakaza nami kunobufakazi before nje ngiyakulomyalezo enginawo, kunobufakazi enginawo bazalwane. Amen. Yabona ngomhla ka-8 December nami bengomunye wabantu ebengigcina sambona kulo mhlaba. Jesus. Ayibonge Nkosi, bekade siphuma emshadweni ekhaya eNewcastle. Imoto engangihamba ngayo yaphela yathi nya. Oh Jesus. Kodwa ke ngaphuma, namanje abanye abakholwa bangithi ngangiphakathi. Ayibonge Nkosi. Ngoba angihambanga ngimemezela ukuthi ungibona nje ngiphuma emotweni. Kodwa ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi uke waphakamisa isandla ngaphuma nginjena bazalwane. Inhliziyo yami ke iphethe lobufakazi enhliziyweni yami. Kodwa kafishane sekhathini bazalwane la obekubiza ukuthi sihlale kuNkulunkulu. Kunevesi nje lodwa elingihluphayo kulezi insuku, elingisizayo futhi impilo yami iminyaka yonke, kuthi mase kulezi insuku lihlale njalo libuya leli vesi enhliziyweni yami, uMathewu uchapter 2 uverse number 13. Ngiyalithanda kakhulu bazalwane, ngiyalithanda. Ngizofunda bazalwane. Sezimukile, bheka, ingelosi yenkosi yabonakala kuJosefa ngephupho ithi, "Vuka, uthabathe umntwana nonina, ubalekele eGibhithe, uhlale khona ngize ngikutshele, ngokuba uHerodi uzakumfuna umntwana ukuba ambhubhise." Mawubheka amavesi angenhla, lithi iBhayibheli kwakwafika izingelosi kwizazi zithi ningabe nisaphuma ngaleyo ndlela ebenize ngayo, kodwa phumani ngenye indlela, ngoba uHerodi uyamfuna umntwana, ufuna ukumbulala. Ngizothi namhlanje mini makwenzeka bekunendlela obungene ngayo ku-2019 wangasizakala, mhlawumbe izinto zakushaya, kodwa ungabusangena ngaleyo ndlela, phuma ngenye indlela, ngoba hleze bekunezinto ebeyizokushaya. Manje mayifika ingelosi kuzazi, ifika kuJosefa ithi, Josefa, ithi, "Vuka Josefa, uthabathe umntwana." Hayi, ayisho ukuthi umntwana yedwa, kodwa ithi thabatha umntwana nonina. Ayibonge. Masingenamoya oyingcwele siyaduka endleleni. Ingakho uma kuthathwa uJosefa kuthiwa akavuse uMaria nomntwana, ngoba lezi zinto ey'mbili ziyahambelana, umntwana nonina, ukuze bayefika endaweni la eGibhithe yakhona, ukuze acelise umntwana, enzelwe into zomntwana. Ayibonga inkosi. Uma kuthiwa vuka uhambe, thatha umoya oyingcwele. Uma uthatha uJesu, kunabantu abebona uJesu bese beshiya umoya oyingcwele. Ingakho endleleni uma behamba bese bashaya izinto maqede mana basale, ngoba bahamba noJesu bashiya umoya oyingcwele, ngoba lento iyahambisana, bazalwane. Glory to Jesus. Adingi ukuthi ma sibona sithi hayi, sizwe ngawe ukuthi uyakholwa, kodwa sibona le moya oyingcwele, sibona ukuthobeka kwakhe endleleni, ngoba kunento ohamba nayo, bazalwane. Nami ngizosho njalo, bazalwane, kulo nyaka lona mhlawumbe awuzungizwe before ngikhuluma ngale ndaba lena kule festive. Ngiyaye ngithi njalo ngama-festive, ngithi vuka ubaleke, vuka ubaleke, ngoba kunabantu, iqiniso elithi kulesi sikhathi lesi bazolimala lapha bangazi khona balimale kanjani. Bazolinyazwa abantu abangazi abalimaze kanjani. Ayibonga inkosi. Hey bazalwane, angisho libodade, kodwa ngifuna ukusho lokhu, bazalwane, ukuthi nathi singabesilisa sike silale lapho singasilale khona kanjani.